Alright, ake sibingelele kuphi kulo bafunyela khona ezobuciko media and production. Igama lami uMelisizwe Ngibongusa ngwamNomiya. Njengamanje nginensizwa bathi udokotela wengoma, bathi uMapendane. Akakapendeke sibone. Wola mfuthu yakithi kuhamba kanjani? Kana kwethu yaphela. Ngiyaphila qawole sizwe kuhamba kanjani? Hayi futhi ngiyaphila. Usufike wabanyakazisa. Wasuphuma kanje. Yeah. Ungibamba kabi futhi uma ngisho kogeza ubuso yabona ukubuqhamuke abuqhamuke kimanzi ngithe usaphuma khona manje ngophela ugqoka white uba manzi kanjani white indlela mfowethu engangigqoka ngayo ngisahamba ingoma yensizwa nezintombi angithanda kakhulu ugqoka white wakhala umunye umama othi uMasandleni ngasekhaya eHlothankulu wathi wena udokotela wengoma ngavele ngalithatha lo gama ngathi hayi uMapendane udokotela wengoma. uMapendane uqale nini ukucula kahle ubani ngegama lakhe labazali uqale nini ukucula? Mfowethu ake ngiqale lapha egameni labazali wemfowethu ngaphambi kokuthi ngiphendule yonke imibuzo sacela ukubonga mfowethu uhlelo lakho lulonke uyabona ngibingelele bonke ababukeli bohlelo lakho lulonke ngifisa sengazi ukuthi wonke umuntu ongakalifonoli ongakalilandeli nongaliphusha ngathi angaliphusha mase ngibuyela kwi-answer. Mfowethu igama lami nguSiphetho Sibongo ngwakaBhengu ekhabo mama kaSithole. Mase ngithi ke eleyinsizwa uMapendane lele ngaliphiwa lokudokotela kalinikezwa umama. Mfowethu indaba yengoma sengambe nayo kakhulu qala esikoleni elingelethi ngicabanga ukuthi ngangifunda u2nd la ngakhethwa khona ngingakhethwa mhlasimpe ngikhethwe umuntu athi nawe sasiqhathe su7 igoso laphuma. Mfowethu mana ufika nini kuMaskandi ufika kanjani kuMaskandi ngoba phela wena ungwengoma? Ngizokutshela iqiniso ke mina elumsulayo kusho mina uMapendane udokotela wengoma uSiphetho. Yabona mina mfowethu engoma engangiyidlala ngangayitsheni ukuthi iyogcina kuMaskandi. La ngabona khona ukuthi ingoma yangakithi iyakwazi ngoba mina kwaseHlothankulu ngenhla kwaseJolbert kancane. La ngabona khona ukuthi ingoma yangakithi iyakwazi ukungena ezigingcini ngabona ngoba huphe mfowethu la nami engakwazi ukufaka ingoma yami ezintambweni ila ngabona khona ngoba huphe ukuthi ingoma zangakithi noma ngathi ingoma enjani mina ungeke ukuthi ngidlala lo shu nami ngudlalayo kodwa uba ubangiqinisa isibindi ngokubukela kuyena ngibona ukuthi hey angeke uzugcina endlini uyakwazi ukuphumelela ngento yasemgudleni ukwazi ukuyithatha uyise ensimbini. Mfowethu ngiyakutshela uba ubheka mina uyiqhawe kakhulu mfowethu engifisa ukwazi ke njengamanje unawo ama-album noma ukhipha ngama-EP zingaki ingoma zakho itholakala kanjani? Mfowethu ke ngiqamba amanga i-album yokuqala ingenanga online i-EP yesibili ikhona online nokho ke le EP yesibili ekungasiyona ihamba ngempela ingoma ekuyizona ezihamba ngempela yilezi engazifakanga online ze-album yokuqala lezi engibuye ngazo ze-EP izona ezisogqina njenganamanje bengidlala ingoma ze-album endala lapho ke ngangingazi-ke ingakafiki lento ya-online ingakafiki lento yemedia njengoba nje manje isikhukuwe kanjena kodwa-ke ngicabanga ukuthi ngokulandelayo zonyusa izinga lokuthi ngithi uma ngingena online uqhashe mfowethu. So mfethu ungomunye wabahleli balo mcimbi ngokubuka kwakho so far uhamba kanjani kulo mcimbi ungathini umuntu ogcine mhlawumbe ngalithenga ngithikithi lokubuka ukuthi ayingane ezincane lezi ngeyenze lena uma ngingaqamba manga mfowethu ukuthi sesiwenze kaningi nganoma wes4 noma wes5 namhlanje noma wes3 noma kangaka sesiwenze kaningi unyaka nonyaka unesasasa ngicabanga ukuthi ubonile kulonyaka ukuthi into eyenzeke stage ihlukile nenzeka kweminye iminyaka into eyenzeke namhlanje isasasa lakhona kuphela into esishoda ngayo sishoda ngoxhaso mfethu yabona uxhaso yonke into oyibonile siyazenzela ngiyafisa ukuthi nanke lodwa ilanga umasipala owakhele iJolvet iHighflex iHlokozi iHlothankulu kudla konke kuyakodumisa baze bazi ukuthi ukhona umcimbi omkhulu onane-VIP. I-VIP kumanje nabantu ephuma ezikhwepheni zethu njengoba siwuhlelile samaqembu amathathu uMacipaza amaqhishangoma kuzoba yimina uMapendane siwuhlanganyele siwu3 kodwa mawusupport uqhamuka ngaphandle uzosupporta thina sonke uyezwa
senza nje into ewubala, hayi ukuthi uzothi amagqisha amangoma maskandi festival, hayi ukuthi uzothi mapendana maskandi, hayi ukuthi uzothi macibhaza what mawuzosupporta wena uqhamuka uzosupporta thina sobathathu, mawuzoxhasa uzoxhasa amaqembu amathathu, shuthi intoni leyo i-3 in 1. Lokho asizokubala ukuthi imali yakuba nokuba. Siyacela abantu igwili omasipala yonke into efethu athemkhaja yonke into ongayicabanga fethu siyashoda kakhulu. Yabo manje lo mcimbi kufanele ngabe ngendlela oseyiwona wona awusiwona owes4 njalo uhlezi unama VIP, uhlezi ama VIP na akekho umuntu opasayo. Izikhwephe zethu kubhlungu ngoba wathemkhaja ukhona ngakithi, umasipala ukhona ngakithi, igwili ikhona ngakithi. Ibhlungu lento yenzakalayo. Kulungile mfowethu, singaze sinabe kakhulu. Awutshela abantu utholakala kanjani, ofuna ukuqasha ngakhe ngifuna ukudlula khona. Imuphi umculo ofuna ukusebenza naye endimeni noma umculi ofisa nje ukusebenza naye? Ngisho wathiwa aqhamuka uMaskandi. Ngani yakwethu baningi ngalendlela yokuthi ngeke ngize ngikwazi ukubiza umculo oyi1 igama la. Nginenkinga eyi1 engine experience yaMaskandi uhamba phambili. Kuqala wawuthi mawufeature umuntu mawungena stage obvious funa bekhona ume khona, manje akusenzeki. Yabona mawufeature umculi ngoba usuku umthanda unalamathemba ukuthi mawungena stage engena khona magabele ngoma ezonyuka. Abafowethu abafeature njengamanje abasangena stage baningi, angifuni ukubabiza ngamagama, baningi inqwaba almost bonke ngiyafisa ukuba feature. Inkinga yabo mawungena stage abasafuna ungena stage, umuntu angene nawe stage. Yabo njengoba mina ake sinje wena mfowethu umculi mangifeature wena nginothando lokuthi kwento engiyibonayo kuwena ukuthi uma ngifeature wena ngiyongena stage khona amandla amazokhuphuka, abaculi baphakeme abasangena stage mangabe uzongena stage wena omncane. Kanti njengoba ngifeature sengifuna ukukhuphula amandla ami, mase ungasangena stage ukhona kusho ukuthi ke ngangidlala ngemali yami ngifeature. Hayi kulungile nkunzi yami, awusitshela utholakala kanjani? Wemfowethu ake ngiqale ngisho la mina ngupenda amapendana izinto zimane ukwenza kanti obizapita hlatha somnatha kosibalele emazulu sikwele sangehlula into mangaziphethe kahle ngitha isuke lana. Mina ngizana uPefe Nxosha igoso induna yensizwa lapha ehlutha kungiphesheya. Uma ngizala umama Mkhumbane uqiqa impesheni zonke ngoba ethanda imali udayisa lapha eHighflex ecele kwase KFC nakhona hayi ngoba exakile inkinga uthanda imali. Ngumzukulu kaMafobe noMathini eMkhumbane phesheya kasithole la ngisho khona. Mfowethu ngiyabonga, into engingayithanda ukisho nje engazuthi bafowethu umcimbi wethu unganyuka undlondlobale baze bawubone labantu abawuthatha kancane ukuthi lo mcimbi lo awukho umcimbi onjenganawo la ekuthiwa iHlokozi Maskandi Festival. Ngikutshela mina jikelele kusuka emzindo kuza ngala ukho umcimbi one VIP njengalo. Ngifisa sengazi ukuthi oMaskandi bangayenza lo nto. Mase ngibuya ngithi phansi ukuhlukumeza abantu besifazane phansi nabo bayiphathe kahle ukuze bangahlukumezwa kwayo. Utholakala kanjani? Awasitshela utholakala kanjani? Mfowethu epagini lami ngumapendane waseHluthankulu, mapendane waseHluthankulu. Mawufuna ukungiqasha 063 51 77 403 063 51 77 403. Thank you mfowethu.